what He desires. He wants to have time with you. It was in the morning, around about 4, I began to pray. Around 11, I had the same nudging. Around 8 o'clock, I had the same nudging. I had the same nudging. I understood ukuthi uNkulunkulu desires ukuthi abe nobudlelwane kanye nami, because uNkulunkulu we-relationship. Amen. At times we are too busy ukuthi let uNkulunkulu afune ukuthi yenze kithi ngenzeke. Let's go to John chapter number 10. John chapter number 10. Kingdom Children Church. Now, we need to have a relationship with God. Verse number 3 and 4. John chapter number 10, verses 3 and 4. Umlingisana uyamvulela lo nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama aziholele phansi. Nxa esekhiphile ezakhe zonke uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Hallelujah. Amen. Now, verse number 3, is that okay? Amen. Verse number 3, right? Chapter 10. I want us to look at this verse. Now, la iBhayibheli likhuluma ngomalusi omuhle. Now, uma uqala ku-1 ngesamaboko, uthi ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ekhwela ngenye indawo lo uyisela nophanga. La baselwane uJesu ukhuluma ngoSathane. uSathane akazalwanga njengathi sonke. Ufohlile ngoba axoshwa ezulwini. So uJesu uthi ngiqinisile ngithi kini, ongangeni kanibazalwane ngesango uyafohla, loyo uyisela nophanga. Verse number 2, kepha ongena ngesango umalusi wezimvu. Usifundisile uPastor Similane ekuseni wathi uJesu wazalwa intombi uMaria, wangena legally, waba nomzimba emhlabeni. Once unganamzimba, then you don't belong here. Is that right? Yeah. Now, Satan did not have a body, but Jesus waba nawo umzimba enkulunkulu. Is that right? What's that song? Verse number 3, then the Bible reads it. Umlindisa uyamvulela lo nezimvu. Usually bazalwane, uma iBhayibheli likhuluma ngezimvu, likhuluma ngathi. Waphendula amen. uNkulunkulu makhuluma ngabantwana bakhe uthi bayizimvu zakhe. Now why asebenzise imvu bazalwane? Ayikho isilwane esimik, cooperative, obedient njengemvu. Asithe alimvayilaleli kuphela, ayizithobi kuphela, inikeza iwulu nenyama yakhona imnandi ngendlela emangalisayo. Is that right, bazalwane? If character yayo fanele ibe productive and very sumptuous, kube into emnandi. So uthi la verse number 3, umlingisano uyamvulela nezimvu zenzani bazalwane? Ziyalizwa izwi. You can never know if voice yomuntu until you have a relationship naye. Angeke umuntu ebengaphandle akhulume uma uhlala naye ungazi ukuthi lo okhulumayo. Abantu abaningi iprofethi abafuna ukwazi ukuthi how does God speak? Uma umjwayele uzolazi iphimbo lakhe. uNkulunkulu can speak to you through your thoughts. uNkulunkulu angakhuluma nawe in your spirit. uNkulunkulu angaveza something empilweni yakho that has got to do with izwi lenkosi. Akazokutshela ukuthi ubulala abantu, akazokutshela ukuthi uthakatha abantu, akazokutshela ukuthi ungayi esontweni. Once umuntu uvamise ukuthini, nginenhliziyo ezimbili, enye ithi ngihlale, enye ithi ngingahlali. Le ithi ungenzi right, Satan. Le ethi wenze right,
is God. But now, umehluko yini bazalwane? Fanele ulazi izwi lomelusi wakho. Because maningi amaphimbo akhona namhlanje. Amanye amaphimbo awabadukisi. Amanye amaphimbo awabantu abakulahlayo. Basinisela ukuthi bazothi uma singalazi iphimbo lomelusi wethu sizolandela noma yini. Yingaka abanye baphuma phakathi kwethu balandela noma yini ngoba izwi lomelusi bengalazi. Oh, let's try that, Bazalwane. You can never have a relationship nomuntu ungalazi iphimbo lakhe. Ngiqale ukukhuluma ngendaba ye friends like this. Abazali abantu abazi nokuthi yini abayithanda abangayithandi. Uma uthi uyamthanda uNkulunkulu, you need to spend isikhathi naye and know his voice. Amen. Can someone say amen? Amen. Angeke umazi umuntu ukuthi ungani uphithizela. Siyaphithizela bazalwane. Umvangelo wakhuluma la wathi uma unikezwe iplan ukuthi uzoshumayela afanelanga lokwenza up and down uhlangana nawo wonke umuntu esikhundleni sokuthi uhlale noNkulunkulu ukhuleke ubuze ukuthi uthini when busy entambama noma ngaleso sikhathi then you want to share the word of God ubenaso isikhathi sokuzwa iphimbo laloyo okhuluma nawo. Why bazalwane? Sengishilo already. uNkulunkulu masikhuluma naye sithi Nkosi siyohlangana nabantu and abantu bakho banezinto eziningi unempendulo yabo sizohlala yini umpriest bazalwane? Umpriest umuntu onikezwe inkonzo yokuthi represent abantu before God. Kanti umpriest represent abantu kuNkulunkulu kuphela. Angiyi nama-concerns abantu kuNkulunkulu kuphela, but ngithatha izwi evela kuNkulunkulu ngiyanalo kubantu. So in a way I'm a middleman. Yingakho iBhayibheli lithi asinaye umpriest ongafananiswa noJesu obaziyo ubuhlungu yena even wazi izinsizi zethu, wazi ubuhlungu bethu, uyasazi, he has a relationship, uyamangala nje uma sifuna ukuzenzela izinto. So uthi bizalazi iphimbo lami. Is that right, bazalwane? Siyalizwa izwi lakhe. Can I tell you something, bazalwane? Endabeni sisiboniswa uma beqhala amabushi imvuleya izwa izwi kabani lomnikazi angaba kude kangakanani uma uyani zonke izimvu zophakamisa amakhanda sibuyele ekhaya engakwazi ukubuyela ekhaya siyimvu imbuzi. Lalela ubiza ezakhe uJesu izimvu ngabazalwane ngamagama ubiza ezakhe izimvu ngamagama. I'll tell you a story. One day sisi wami umoya ukhuluma naye and I told the story. Angeke kuma details. Now uthi usisi wami kulo akhuluma naye, hey mina ngiyasaba kuyakuleya muzi abangazi abangijwayelayo. Kuleya muzi kunomuntu ogulayo and umuntu ogulayo ufanele ukuthi akhulekele aphile. And so uNkulunkulu umbonile, so uNkulunkulu uthumela kudadewethu uthi ngifuna ukuthi uye kulela khaya. Uthi usisi wami yazi ngiyasaba kuyalela khaya. Lalela uthi lo okhuluma nodadewethu hamba uye kukheli umtshele ukuthi akukhaphe ukuthi uye kulekhaya. Usisi amphendula athi hayi ngoba ukheli usemsebenzini I'm still working at that time. Athi no uzomlinda isikolo wazi ukuthi ngisebenza kuphi. Isikolo sizophuma uma isikolo siphumile then umthathe niye lapha. I won't forget it was a Friday. Uma ngibuye emsebenzini ngene ekhaya hawu nawu dadewethu sisi wafika la wabana isikhathi kwenze njani athi asilapho simasekhuluma nezinye izinto nayi le ndoda engihlale ngitshela ngayo nje ifikile namhlanje ekseni ngiyayitshela ukuthi mina ngiyasaba ukuyakulela khaya ithi hambe uthathe ukheli. Umelusi uyazazi izimvu zakhe ngamagama.
Uma mhlawumbe ucabanga ukuthi uNkulunkulu akakwazi, ngicela ukuthi ngicorrecte lokho. Uma ungowakhe, he knows you negama. Uyasazi nesimo ophakathi kwaso. Uyayazi nensizi ophakathi kwayo. Kwenzeka kwesikhathi uyakubiza because wena ungalizwa iphimbo lakhe uhlale phansi. Kwenzeke ngoba wena you're too occupied with yourself. Awukwazi ukulizwa embusweni kaNkulunkulu bazalwane, izinto ziyenzeka. uNkulunkulu wenza sure ukuthi izimvu zakhe zinakekelekile. That's why asazi asinamagama ethu. uNkulunkulu uyazi ukuthi ulalaphi manje. uNkulunkulu uyazi ukuthi ulale udleni izolo. uNkulunkulu uyazi ukuthi wabulala ungadlala noma udleni izolo. Ukuthi uthulile ayikho into ayenza because until you come to him, lithi iBhayibheli celani nizokuphiwa. Uma ungaceli uzozuza kanjani? Uthi wazana ngamagama aziholele phandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke wenzani bazalwane? Uhamba phambi kwazo. Why ahamba phambi kwazo? Because efuna ukuthi azivikele kunanoma yini engahlasela izimvu. You are protected uNkulunkulu. Ezindlulini zobusukulele. Hey izolo I was discussing this no mama. Izolo, praise God. Umama befunda kwesinye isikole. Lesi sikole lesi sasinenye intombazane. Le ntombazane yokuthwala isibindi. So le ntombazane was from a very rich family and bethakatha. And so uthi ngelilanga ikasulile uthi wena ulani usho kupastor E awulani wena njalo mavuke ebusuku ngithi ngiyakuhlasela uthi Jesu uthi mina ngithanda kangaka ukuthoba ngiyahona mina noma ngilele mina ngiyalala kuvithi uvukeni athi nje izolo ngifuna ukugaya wena uthi Jesu uthi waze ukonfessa ukuthi ungubani kwenzakalani empilweni yakhe. Lithi iBhayibheli uyazazi izimvu zakhe.